Sithi sipha abokhama, siyabonga kakhulu bakubona ukuthi uzivalele isikhala, siyabonga indlela eyisimanga. Besithi sinike ithuba bokuhamba, kusho ukuthi-ke banovalo. Cabanga kanjalo. Uma ngabe khona umuntu wasentabeni, ngizocela ukuthi ezosibingelela egameni lenkosi uJesu. Ngicabanga ukuthi sinabo abafundisi basebandleni. UJesu.